Amaphoyisa aseThekwini asiqaphe ngelokhozi isimo ehostela labesilisa kwaMashu ngemuva kokubulawa kwabantu ngempelasonto. Bayisishiyagalolunye abantu okubikwa ukuthi babulewe izigamekweni ezehlukene ukusukela ngoLwesihlanu. Izolo ebusuku ushayasbhamu udubule iqeqebana labantu kwashona abathathu. Ehostela kwaMashu nomlando omubi wodlame kanti belokhu lizinto sobugebengu kuleminyaka edlule kanti benganqamuka ukubulawa kwabantu. Ngempelasonto kubulawa abantu cishe bayisishiyagalolunye ezigamekweni ezehlukene. Kwesini ukuhlaselwa abantu Izolo kwashona abathathu. Concern for us also is that the fact that we had extra deployments in kwaMashu this weekend from the public order policing unit, and that didn't seem to have helped. So we're looking at new strategies, and we can believe in the short future we will have other operations that will be taking place to address the scourge of crime in kwaMashu. Ngokusho kwezakhamuzi khona nje ukubulawa kwabantu kodwa nobugebengu bahlalise ovalweni. Omunye wabaholi uthi izigameko eziningi zokubulawa kwabantu kule ndawo zidalwa ukuqhekeka kanye nongaboni ngasolinye nokuyinto suka emakhaya. Kuba lukhuni-ke ukweziqinisekiso sokuthi ngabe lento isuka yaphi kodwa okunye okwenzeka nje emahostela lezinto eziyisuka zibe imbango ngasemakhaya ziyenza ke futhi nazo ziqhaphakele emahostela. Mnumzane uThusi uthi uhulumeni belokho ubambise isila sejuba umphakathi wokuleli hostela. Leli hostela njengamanje ligcwele imjondolo kanti izinhlelo zokudiliza lemjondolo zishaya ngonyawo lonwabo. Ezindabeni SABC ngoAyinda Mhlongo eThekwini.